obingelele enhlane ezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke jikelele lobingelelayo umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni bese kuqeda isimilo sikhohla amasokazi bese ziyamlandela umfokambala. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngesihloko esibalekile kakhulu esithi ukubaluleka komuntu wesifazane okanye ukubaluleka komuntu wesimame. Umuntu wesifazane bafowethu ubaluleke kakhulu ngokwesintu sethu nje. Yindaba ngithi umuntu wesifazane ubaluleke kakhulu. Ngokwesintu sethu into eyenza ukuthi umuntu wesifazane abaluleke ingoba uyena okwazi ukuthi ahambe ovusa umuzi wenye indoda. Ingoba uyena insizwa ethi mayifisa ukuthi yandise umndeni wayo ihambiye kubo iyocela isihlobo esihle bese imthatha zoba umfazi agane bese akwazi ukuthi kwande umndeni. Umuntu wesifazane namuhla ngifisa ukumveza njenganensika yomuzi kanjalo nekhaya. Ngisho ukuthini mangithi umuntu wesifazane njengensika yomuzi nekhaya. Uzokhumbula ukuthi insizwa uma isiganiwe yaganwa umuntu wesifazane. Uthi umefika phakathi kwamagceke umuntu wesifazane ufika abheka umuzi. Awunakekele ube umuzi ohlanzekile. Awunakekele ube umuzi onekhaya eliphilile. Yini ikhaya? Ikhaya imfudumalo esuka ikhona phakathi komuzi yenziwa yilo wesifazane osuke khona eganile phakathi komuzi. Umama phakathi komuzi ngimchaza njenganensika okanye umuntu wesifazane ngimchaza njenganensika phakathi komuzi ngesizathu sokuthi mawubuka insika endlini iyona yodwa emile bese izosekela intingo kanjalo namakapa onke. Umuntu wesifazane phakathi kwekhaya uyena onakekela indoda suke iganile aphinde azonakekela ingane asuke zizele phakathi komuzi. Umuntu wesifazane indlela abaluleke ngayo ngizothanda kakhulu ukuthi ngibuke umuntu wesifazane oseganile. Uthatha into abantu abayibukela phansi ayenze ibe utho bese abantu bayijabulela. Uzongifakazela ukuthi ngisho kini uma kuthiwa kuhlatshiwe kwenza umsebenzi. Ithi inyama isihlinziwe bese asala amathumbu kuthiwe azogezwa umakoti okhona oganile phakathi kwekhaya. Lokho kukodwa kuveza umuntu wesifazane njenganomuntu obalulekile kakhulu. Uyawathatha amathumbu aye kowageza awahlanze abuye semahle aphekwe athi esephekiwe bese bayawadla abantu bawajabula. Umuntu wesifazane uthatha into engekho ayenze ibe yiyona. Akekho umuntu obaluleke njenganomuntu wesifazane emhlabeni ngoba bayinzala abantu basifundisa konke okuhle bese thina sizikhethela ukuthatha okubi. Angifuni ukugeqa amagula bengifisa nje nami ukusika elijikayo ngabantu besifazane. Yingakho kubalekile ukuthi sibathande, sibanakekele, sibavikele. Thina njenganabantu besilisa ngoba angaba sikho ukuba abantu besifazane angababeka.